KwaZulu Natal ingihlabahlosile nethandwa yiningi ekwenziweni kwamafilimu nakuba-ke isilele emuva kwezinye izifundazwe namadolobha afana neCape Town neGauteng kulo mkhakha. Isikhungo esingaphansi kahulumeni iKZN Film Commission iyona ebhekela ukusiza abaqopha amafilimu ngoxhaso iphinde ibasize ngolwazi oluthe thuthu. Asikwazi khona ukukhuluma nama-filmmakers directly and sibachazele ukuthi isebenza kanjani i-funding application yethu, i-process yethu. Siyakwazi futhi ukubachazela ukuthi ama-forms bawatholaphi kulawo ma-sessions and siyakwazi ukubathatha through ukuthi i-process ye-funding isuka la iye la isuke la iye la. Le nhlangano ithi nakuba ingawuxhasi wonke umsebenzi we-production kepha olwayo liyakwazi ukuthi likhokhele indleko zokuqala. So iKZN Film Commission iqala umlilo ukuze ukwazi ukuqhubeka nawo ushuthi ifilimu yakho, but ngoba sifundwa ugovernment in full, imali yethu yaka Film Commission ibudget yonke sinikwa ugovernment. So ngaleyo ndlela kunama limits in terms of ukuthi sikwazi ukunika ama-filmmaker imali engakanani. Lesikhungo sithi sibhekele kakhulu ekuxhaseni amafilimu akwaZulu Natal nathuthukisa ulimi namasiko akhona. Indaba enza SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.